Kungathi ngakini mangabe indoda kaNkuluNkulu izobeka itende izomemezela indaba zanga angikhulumi ngabantu beyinyonga. Khuluma ngezwi mina likaNkuluNkulu. Bese wena uhlala endlini uthi angiyiko lisupporta ngoba ngilazi. Ngoba siyukulazi iphimbo eliyomemeza ukuze sikwazi ukusabela. Angazi nami ukuthi ngishophi. Kodwa kuthi nje namhlanje ngizothi vuka mama ake nginixoxele ukuthi asizungena ngokwamabandla ethu. Enye into engambulekele kulezi insuku leyo ukuthi engathi besingamisa angazephi la khona singesho ukuthi ibandla likabani. Ngelinye ilanga sihlangene sonke babundaba. Siyoma khona sambe siyothi makuphuma amabandla ntambama ngesonto. Inkonzi yangena yomuntu nje othi ulindele umyeni. Ozoba bazamandla kaJesu othi kungamandla akho Jesu noma ngiyangibona kungamandla akho Jesu. Hayi okhonza kabani.